Njalo sethi mzima kweswela guqa ngawo amadolo amabili. Bakhona njalo abantu basithumelele imiqhafazo, nawe ungakwazi ukuthi ke usithumelele mangabe ke ukhona unathi 0685517747. Sibonge kakhulu ke ngobufakazi obunamandla ngendlela eyisimanga ngamandla kaNkulunkulu. Sicela nje ukuthi ke ma ukusihlephulela usiphe ivesi lokulala. Nami ngingayanga enkonzweni, nawe ungayanga kulesini, nawe futhi ongeza ukukhonza ngesonto kodwa ube nawo nje umphako ozolala ngawo. Amen. Amen. Siyabonga abangcwele, sibonga abantwana benkosi. Sizofunda incwadi ngokaJohani uchapter 11 soqala kuverse 33. Amen. Okay, kushuthi u33 noma u43? U33. All right, 33 uJohani chapter 11 verse 33. Isihloko lesithi ukuvuswa kaLazaro. Uthuke ngakho uJesu embona ekhala nabaJuda abafika naye bekhala, wabubula emoyeni wakhathazeka wathi, nimbekephi na? Bathi kuye, Nkosi woza ubone. uJesu wakhala izinyembezi. Ngakho ke abaJuda bathi, bheka ukumthanda kwakhe okungaka. Kepha abanye kubo bathi, lo owavula amehlo empumputhe wayengekwenze yini ukuba yena lo angafi na? Ngakho ke uJesu ebubula futhi phakathi kwakhe wafika ethuneni lalingumhume, kwakukhona itshe phezu kwawo. Wathi uJesu, susani itshe. uMarta udadewabo ofileyo wathi kuye, Nkosi, useyanuka ngokuba sezizine izinsuku. uJesu wathi, angishongo yini ukuthi uma ukholwa uza kubona inkazimulo kaNkulunkulu na? Balisosa-ke itshe. Kepha uJesu waphakamisa amehlo wathi, Baba, ngiyakubonga ngokuba ungizwile. Bengazi mina ukuthi ungizwa njalo, kodwa ngenxa yesixuku esingiphahlileyo ngishilo lokho ukuze bakholwe ukuthi nguwena ongithumileyo. Esekhulumile lokho wamemezwa ngezwi elikhulu wathi, Lazaro, phuma. Waphuma ofileyo eboshwe izinyawo nezandla ngezindwangu, ubuso bakhe bumboziwe ngeduku. uJesu wathi kubo, mthululeni nimyeke ahambe. Amen. Yeah. Amen. Siyabonga ke bantwana benkosi, yilo izwi leli esimbonga ngalo uNkulunkulu nakusihlwa. Lisho isihloko sethu ukuvuswa kaLazaro. Yes. Ukuvuswa kwezinto zethu ebikade seziphelile, ukuvuswa kokuphila kwethu, ukuvuswa kwezinto lapho usubona konke ukuthi akukho okungabe kusenzeka empilweni yethu. uMarta ke ngimfanisa nobani nesimo osuke ubhekene naso, noSathane osuke ebhekene nawe ekutshela ukuthi akusekho ngabe kusalunga empilweni yakho. Iminyaka isiminingi ubhekene nesimo obhekene naso. uJesu ngoba unguJesu omuhle akalaleli isimo asishoyo ukuthi sezizine izinsuku useyanuka umne wethu, akusekho ngabe kusenzeka kuye, kodwa uJesu uqhubekela phambili. uJesu muhle ke bantwana benkosi ngoba naye uyabuza ubuhlungu. Uthi uma embona uMaria ekhala ekububula ngomfowabo ukuthi kubo bukhona ngaba kafanga umfowethu, nabantu abakholwa abantu bayasho ukuthi lona yena owavula impumputhe ngoba phela bemthanda kangaka uLazaro ukuba ubekhona ngaba kafanga. Ngoba ziningi izinto la okuba khona ukuthi uma ngabe ukholwa siyasibuza kanjalo ukuthi ungani uyakholwa, ungani pho ungaphumeleli, ungani pho izinto zakho zingabi zinhle. Angithi uyakholwa wena, ushiyile imithi, ushiyile uNkulunkulu esibakhonzayo, ushiyile konke wathi uyakholwa, ungani pho ungaphumeleli? Imibuzo kaMarta ethi kube ubukhona ngabe akafanga umne wethu. Imibuzo yakhathi usenuka, akusekho kusangalunga. uNkulunkulu konke kuyalungiswa. uJesu uyalungisa, uJesu uyavusa izinto eseziphelelwe yithemba. uJesu uyavusa impumelelo yethu, uJesu uyavusa ukuphila kwethu, uJesu uyavusa amandla akhe ngathi, uyasinika ithemba elisha. Uyafika
lapho sebekubuza lapho sebekuhleka bethi muphi uNkulunkulu wakho isikhathi sesiside wahlala isikhathi esingaka uhlushwa abantwana umntwana wakho usehlala emgwaqeni usephenduka iphara muphi uNkulunkulu wakho umlahle loNkulunkulu wakho kube lo mntwana wamenzela ukuthi ngabe uyaphila ngabe uhleli naye sekunesikhathi bekubalela ukuthi ufundile unesikhathi eside uneminyaka owawufunde nabo bayasebenza muphi lo uNkulunkulu wakho izinto lezo ezibalwa njengokunuka empilweni zethu esihlaselwa ngazo noSathane asithokoloza ngazo alokho esibuza ukuthi iminyaka isiminingi ulokhu uthi uyakholwa yiphi impumelelo yakho yini onayo uma uthi uyakholwa ngoba unalutho yini le ekusiza ngakho lo Jesu wakho omthanda kangaka ngoba babuza ngakho lo bathi lo bekade emthanda kangaka ukuba bekhona ngaba kafaka uJesu uyabuzwa lobuhlungu ngoba uJesu bazalwane uyabuza ubuhlungu esibhekene nabo futhi uyazibona izinyembezi zethu lapho sikhala kuye uyalalela ukukhala kwethu uyaphendula ngoba unguJesu ophendulayo unguNkulunkulu olalelayo ukukhala kwethu noma ngabe abantu basho siphi isimo ukuthi seyiminingi iminyaka impilo yakhe ayishintshi selokhu uhlele endlini room ulokhu uhlele emkhukhwini ulala udlile ula ugqoki buka abantu angekho bayagqoka buka isimo buka umshado wakho awubuka umshado wakho uyabhidlika kanti khona izinto ezisekela imshado buka abantwana bakho ukuthi bahleli kwisiphi isimo kanti abanye omama bayazama imizamo yokuthi baphilise abantwana babo ngemizamo yani na bayachitha ngaphandle abuya zokondla abantwana thina bethu sibondlelwa nguJesu singazange siyokufuna ufebe ngaphandle ukuze sondla abantwana bethu bakubuze ngakho konke lokho nayo uSathane lokho ebhizi ekutshela ukuthi ziningi indlela zokuphila umusuloko uhlele endleleni eyodwa okwethemba uJesu kanti kuhle ukwethemba uJesu ngayo yonke inhliziyo yakho ungavumi noma abe kufika luphi uhlobo lomnyakazisayo ngoba uJesu wethu unamandla okususa itshe noma ngabe selineminyaka emingakanani lelo tshelelo libekiwe empilweni yakho noma ngabe kwakufungwe siphi isifungo ngempilo yakho ukuthi awuyi ukuphumelela noma ngabe kwakuyisiqalekiso noma kwakungabe kwakuwufuzo lokuthi vele aniphumeleli kulomndeni lokuthi vele nina nihlala njalo nani ukusebenza lokuthi vele abantwana benu abayokuphumelela abantwana bethu siyababona bagcwele igangeni isikhathi esiningi bayanuka indlela sebephila ngayo ayisenalithemba kepha uJesu nasebusuku usangamvusa lo mntwana usangakwazi ukushintsha isimo sakhe usangakwazi ukumakha kabusha abuyele abe ngumntwana okahle abuyele abe ngumntwana ophilileyo siyambona efika kuLazaro bayamlandula bathi sezizini izinsuku nathi ziningi izinto esinazo empilweni zethu seyilandeliwe ukuthi akasena kwenzeka sesiside isikhathi bekubona uphila lempilo bayakutshela sesiside isikhathi uphila kulobu buhlungu sesiside isikhathi uphila ngalokhu ukukhathazeka kodwa lokhu uthe uyakholwa uJesu uthi ukhona ungumsizi ukhona uyabuzwa lobo buhlungu obhekene nawo uyayizwa lo pain onayo uJesu nawe ukuthi wena hlala kuye yena unguNkulunkulu ohlala kuye lithi izilana uMaria yena wahlala endlini akagijimanga njengoMatha uMatha efuna ukubuka abantu ukuthi nangu uJesu kusho ukuthi ngamanye amazwi umbheka uMatha wayefuna ukohlambalaza uJesu ukuthi ngani nangu uJesu kodwa ubemthanda umfethu akazange amenzele lutho umfethu sezuyafa kodwa ubukhona wena esitshela ukuthi ungumngani wakhe wena ufikanga ngabe umfethu akazange afe ukuba ubumngani wakhe ngokupheleleyo indlela engibuka ngayo kodwa uNkulunkulu muhle uyaveza ukuthi ukhona unguwenkazimulo unguNkulunkulu wenkazimulo uzokuvuka uLazaro uyaphendula ukuthi ngiyazi ukuthi uzovuka akaqonda imfihlakalo ukuthi usho kuphi ukuvuka uJesu ukuthi kuphi lokho ukuvuka akhuluma ngakho ngoba uJesu uyayivusa izinto ezifileyo uyayivusa izinto esekuthiwa sezinuka eseyibalela isikhathi kuthiwa zineminyaka ziyisimo esinjena njengoba ngisanithulela ufakazi wami kwase kuneminyaka ngihlele esimeni sokuhlushwa isilwane ngingakwazi ubuthongo kodwa uJesu wafika wayikhulula impilo yami ngoba siyakhululwa masifika kuJesu siyanqotshelwa yonke into akukho okumahlulayo uJesu muhle akalokhu ke phikisana noMatha elokho ethi ukuba ukhona
ukuba ubukhona kunezinto ezikanjalo usathana kulokho ekubuza ngayo athi ukuba ukhona uNkulunkulu wakho ngabe uphila kule mpilo oyiphilayo ukuba ukhona uNkulunkulu wakho ngabe uhlekwa kanjena ngoba uza kuvezele bekuhleka ukuthi awubuki ukuthi unjani awubuki ukuthi unjani kulokho ukukholwa kwakhe awumbuki ukuthi unjani kule mpilo ayiphilayo kanti uJesu muhle unguNkulunkulu ongabalelani akanandaba ukuthi uneminyaka ungamkhonzi kodwa uJesu mawuza kuye ufuna ukwabona amandla akhe ukuthi engaligashula lelo findo eliboshiwe ngempilo yakho uJesu namandla okulahlula ukuthi wena uze kuye uzidele kuye yena uyakukusiza yena uyakuphumelelisa yena uyakususa itshe libekiwe phezulu kwempilo yakho yena uyakukhipha ezibopheni ezikubophileyo ngoba izwi siyalizwa ukuthi lithi uLazaro wayeboshiwe my God kusho ukuthi izinto uLazaro ngoba eboshiwe ngithi kuqala abantu bebethi uma beshona aboshwe avalelwe emgodini bese kubekwa itsha phezulu manje uJesu ufika kuleso simo kuvalelwe emgodini yonke into uvalelwe phakathi uLazaro uboshiwe uvaliwe nangendwangu uNkulunkulu uyafika uyazibonakalisa kuye uJesu uyakhala uthi Nkosi zibonakalise ngiyazi ukuthi wena ungizwa njalo kodwa ngenxa yalesi sixuku esingihaqileyo yikho kungathi awungizwa yikho ke ngathi akubonakali kukanjalo empilweni yethu ngenxa yezixuku esinazo kuba sengathi uNkulunkulu wethu akekho kanti uJesu wethu usizwa njalo ayikho into angayizwa ngathi usizwa ngezikhathi zonke ngoba unguJesu wempumelelo kodwa usuke letha lesi sixuku ukuze sizoba ngofakazi kusasa abazoma ukuthi simbonile emile noJesu wakhe simbonile izinto zimehlela kodwa wama noJesu wakhe simbonile ehlupheka simbonile elale engadlile simbonile ehambaze simbonile engenalutho kodwa wama noJesu wakhe simbonile noma ungakholwa kodwa uJesu uyabonakala ngoba efuna ukuthi uze kuye uyinto ayidingayo ukuthi udinga wena ukuthi usindiswe indlela ebengifakazela ngayo indlela engithi bengiphila ngayo kabuhlungu kwenye inkathi uJesu kwenye inkathi izimo ziyafika empilweni yethu zibe buhlungu zibe nzima zifuna ukusidonsela ekuphileni nokuphakade zifuna ukusikhipha emgodini esisuke sivalelwe kuyo ngoba nxa ungakholwa uNkulunkulu ungasindisiwe ungamukelanga uJesu njengebe inkosi nomsindisi usukuvalelwe emgodini emhumeni amehlo akhe evaliwe ngalendwango ukuthi uLazaro wayevaliwe ngendwango manje mawuvaliwe ngendwango awukwazi ukubona ukuphila awukwazi ukubona umusa okwenzela wona uNkulunkulu ngoba uvaliwe awukwazi ukwazana naye uSathane uphuphuthe kusila amehlo akho uSathane ukwenza ukuthi uhambe ebumnyameni noma ikhona indlela yokukhanya ngoba uJesu ngukukhanya uJesu insindiso yethu ukuthi wena uzinikele kuye ukholwe nguye yena unamandla okwahlula sonke isimo thina bomama siyazi ukuthi ziningi izimo esisuke sibhekene nazo singabantu abahlale njalo bebubula singabantu abahlale njalo bekhala sikhala ngemndeni yethu sikhala ngezwe lethu sikhala ngamasonto esikhonza kuyo sikhala ngempilo ephile emphakathini sikhala ngisho nangabantwana bethu ngoba singomama ziningi izinto ezisindayo kodwa uJesu khona uthi akukho kumehlulayo siyambona evusa uLazaro esenuka sekushiwo ukuthi uyanuka akusena kuvuka akasenakho ukube ngaphinda avuke kodwa uJesu uthi nimbekephi into ayithandayo uNkulunkulu ukuthi ukhomba ukuthi kukuphi la okukhona khona lokubuhlungu yini lekhathazayo hayi ukuthi ukhathaze kuyoxoxela umngane kodwa xoxela uJesu ngento ekukhathazayo tshela uJesu ukuthi kukuphi la kukhona khona impi yakho la kukhona khona isimo obhekene naso uJesu namandla ukuthi asahlule uJesu namandla ukuthi akuphumelelise uJesu namandla ukuthi ahlule ukubola okusuke sekuhaqileyo ngoba mawuseyimeni uhaqiwe izixuku ugcina usubola usunuka ngoba ungenali isixazululo ungenayo isolution ongaba nayo ukuthi uphumelele kanjani kodwa uJesu muhle ngoba uyakwazi ukufika abe ngumthukululi uyakwazi ukufika asuse itshe eliphezulu kwakho akhiphe emgodini osukuvalelwe kuwe akuphi ukuphila okuphakade ukuthi thina sizidele sizinikele kuye yena yedwa unamandla okwahlula konke
akukho kumahlulayo. Noma ngabe kuyinkinga yeminyaka emingakanani, uJesu unamandla okuyinqoba. Noma ngabe isibalo lesikhathi esingakanani, noma ngabe umndeni usukuhleke kangakanani, umphakathi usukuhleke kangakanani, ngoba ngithi sihlele emphakathini uyaziwa kuphakathi ukuthi lona uphila luphi uhlobo, bayakuhleka. Kodwa uJesu nangu engumsisi, nangu ekhazimulisa, ekwazi ukuvusa uLazaro. Nakwesakho isimo uNkulunkulu unamandla okusivusa, unamandla okuphumelelisa, unamandla okunqoba. UNkulunkulu omuhle, uNkulunkulu wayo yonke into, ayikho into emahlulayo. Ubiza nje thina ukuthi sizidele, sizilahlele kuye, yena wenza konke, akukho kumehlulayo. Ukuthi thina siyeke ophenini abasichokolozayo abafana noMartha, abalokhu bekutshela ukuthi ukuba ukhona lo uNkulunkulu wakho ngabe isima sinje, ukuba uzange umshiye abalele, ukuba uzange ushiye amadlozi, ukuba uzange ushiye izinyanga, ngabe impilo yakho nawe iphumelele. Vele mawuthi uyabheka uyababona ukuthi vele bayaphumelela, kodwa nangu uJesu uyena uyakwenza ukuthi no isixuku esikhaqileyo, isixuku esikhaqileyo akwazi ukusinqoba. Uyakwazi ukusinqoba uJesu, alukho uhlobo angakwazi ukulahlula. Uyakwazi ukunqoba lonke uhlobo lwevunguvungu, ukuthi thina sizilahlele kuye, sizidele kuye, simkhonze. Yena wenza konke, akukho angakwazi ukukwenza, akukho kumahlulayo. UNkulunkulu onamandla phezu kwalezo zinyanga, UNkulunkulu odalile izulu nomhlaba nakho konke okuphakathi kwakho. Pho usungayokhonza into edalwe uNkulunkulu ekhona oyidalile, konamandla okuyahlula leyo nto leyo. Akukho nakunye uJesu kumahlulayo, ngoba ngisho ukuthi uvusa konke. Lokho sekudeliwe, lokho othi akusena kwenzeka, lokho abakutshelile futhi ukuthi angeke kusayalunga lutho. Ngisho noma uyohlola bekutshela ukuthi angeke kuze kulunge lutho, ngoba ngithi uma ungakholwa usuke uthembe emadlozini, uthembe nasekuhlolweni. Bayakutshela ukuthi angeke izilunge impilo yakho, impilo yenu nini impela ekhaya kini niphehlelwa amanzi amnyama. Angeke kusalunga lutho ekhaya kini, kunezikhonkwane ezibethelwe emasangweni nani naboshelwa. uJesu uthi uyathukulula lezo ibopho eziboshiweyo. uJesu uthi uyaqaqabula lezo ibopho ezisuke kuboshiwe kufungiwe phakathi kwalelo khaya, ukuthi akukho kungenzeka. Uyakwazi uJesu ukukhipha phakathi kwalezo ifungo uma wena umvuma abe inkosi yakho ezobusa phakathi kwakho. Yena uyakhiphana ezibopheni. Ngimbonile uma ngiqala ukukholwa eba ngokukhanya empilweni yami. Ngambona engenzela izinto eziningi ebekade ngingakwazi ukwenzeka empilweni yami ngenxa yokukholwa nguye, ngoba uNkulunkulu weqiniso ongawadla amandla omuntu, ongafani nami, engakukhohlisa ngithi macingo naye ngizokwenzela ukuthi, kodwa kusasa ngabe ngisakwazi ukwenza. uJesu uyenza njengokwezwi lakhe. uJesu uma yethi wozani kini nemithwalo yenu mina ngiyakunikhulula, uyakhululana uJesu. Asikho isimo angakwazi ukukhulula kuso, noma ngabe hlobo luni lwesimo, noma ngabe hlobo luni lwemimoya esuke ihlaseleyo, uJesu uyakhululana. Noma ngabe isiphi isifo, uJesu uyakhululana. Esesibalele iminyaka ukuthi useneminyaka akasindi, kodwa uJesu uyafika sindisi, ngoba ungumsindisi, uNkulunkulu ophilisayo. Uyafika siguqulile leso simo akuphi ukuphila. UNguJesu ophilisayo, uNguJesu ohlulayo lonke uhlobo lwempi. Ayikho nayinye emahlulayo, ukuthi thina nje sizilahlele kuye, ukuthi nje uzidele, uzinikele kuye uJesu. Uzobona ubukhulu bakhe, uzobona ukusebenza kwakhe, uzobona ukuthi uma ekhalela ukhalela kangakanani, ukuyini la suke ikhalela kuwe. Ngoba uma ungakamazi angeke uunderstand ukuthi uyakukhalela. Ukukhalela uJesu noma uwumoni, ungamukelanga njengenkosi nomsindisi, eyinkosi nomsindisi empilweni yakho, kodwa uyakukhalela, uyambubulela, ekububulela ukuthi Jesu uNkulunkulu yenza umusa naye asindiswe, ukuze ube nokuphila okuphakathi. uJesu uNkulunkulu walokho, uzele lokho ukuba azosindisa ukuphila kwethu, uzele lokho ukuthi sikwazi ukuba nokuphila lithi kube kuningi kube chichime. Siyabonga. Impela bazalwane, uJesu wethu kanjalo, uNkulunkulu osenzela umusa njalo, uNkulunkulu odinga ukuthi usho wena indaba yakho ukuthi ikuphi,
uJesu uzokwazi ukukhipha kuyo ngoba ngisho ukuthi abanye ngisho abakholwa abamazi uNkulunkulu kodwa nje bayithembele ezinyangeni bakhathazekile ayikho naleyo mali yokuya ezinyangeni ngoba nazo seyivula amabhizinisi ngalokho ziqambela abantu ukuthi unokuthi akanayo umuntu kwayona leyo mali kodwa uJesu mahala ukuthi akuthukulule kuleso sibopho esikubophileyo ukuthi akukhiphe kulo mgodi obumnyama okuvalele kuye kuthiwa isinyama sodo uNkulunkulu unamandla ukuthi akukhiphe kuleso sinyama ukuthi wena umvumi uJesu uzombona ekusebenzeni uzombona letha ukukhanya uyamemeza uthi Lazarus vuka uLazarus uyaphuma ngempela uyaphila usebuyele emzimbeni wakhe ngoba uNkulunkulu odinga ukuthi wena uma ekubiza vuma uze kuye uzombona ukuphila kwakho ukuthi kuhle kangakanani akubekele khona kumnandi kangakanani akubekele khona uNkulunkulu yini lena emnandi kangaka akubekele yona uNkulunkulu ukuthi njengoba lokho ekulandelela hleze ulokuthi hayi kumnyama ingoba ekufuna ukuthi woza kuye akukho sinyama obhekene naso akho nto eboshiwe ngempilo yakho akho ubuthakatho othakathiwe ngabo kodwa uJesu unamandla ukuthi akukhulule kukho konke usukenzela ukuthi usondele ngalezo zinto usondele kuye ukwazi ukumbona enguNkulunkulu onqobayo ngoba ngisho ukuthi silandwe ngezinto ezahlukeneyo ngimbonela ukuthi kimi ufike engikhipha emgodini obumnyama akuzange kube mnandi ungikhiphe ngemoya yilwana ukuba azange amsebenzise lamthandaza ukuthi uNkulunkulu wakho ukuthi uyamthemba uyena osenamandla okukusiza manje abanamhlanje ngeke bakusho lokho ukuthi uNkulunkulu usangakusiza ngenxa yokuthi balambile nabo baqinise ekutheni impela yikho into engakusiza ngoba balambile bafuna lezi imali ukuze ezokwazi ukudla ukuze ezokwazi ukuthi aphile nabantwana bakhe uzokusiza kanjani akanawo amandla ukuthi angasusa ubumnyama kuwe akanawo amandla ukuthi angaqashula izibopho ezikubophileyo akanawo amandla ukuthi engakulwela izimpi ezingabonwayo uNkulunkulu azibonayo yena kodwa nguye kuphela onamandla okuthi akulwele ukuthi wena uze kuye uJesu akwazi ukukusindisa ukuthi wena ukhonze yena akwazi ukukusiza kukho konke yingakho ngithi isihloko sithi ukuvuswa kwezinto zethu uthina ukuthi sizinikele kuye uNkulunkulu uzakuvusa konke lokhu okuthiwa sekuyanuka akusena kwenzeka sekufile kufana nokufileyo ngisho ukuphila kwethu kufana nokufileyo ngisho umntwana wakho kuthiwa ufana nofileyo nento na uma ubuka ukuphila umuntu impela kuthokozisa kodwa uJesu ufikele ukuvusa konke lezo zinto ezifileyo zonke lezo zinto engasenathemba uJesu ufikele khona ukuthi azivuse wena ukuthi ukhomba ukuthi ziphi yena uzokwazi ukuthi akukhulule kulezo zinto osuke seyifile wena ukuthi umkhombise ukuthi Jesu nasi uNkulunkulu akukhulule ngoba ubuza kanjalo uthi nimbekephi ukuphi la khona uLazarus bamkhomba ukuthi nali umgodi nawo la ubanjwe khona ngoba kuhle kanjalo bazalwane noma ngabe umntwana kaNkulunkulu uma ubona ukuthi usemgodini akusakhonzeki kahle uNkulunkulu umgodi enguwe angikwazi ukutshela omunye ngoba usakwazi ukumxoxela umzalwane wakho kulezi insuku ukuthi mzalwane ngisemgodini umzalwane umxoxela umtshela ukuthi makahambe ayophuza nawe amatiye umtshela ukuthi akahambe ohlala ngawo ko Facebook nako WhatsApp uxoxe ngegama lakho kodwa nangu uJesu okwazi ukukhiphana emgodini ongamtshela indaba yakho ukuthi ngibambeke kulomgodi uJesu akwazi ukukutakula ngoba uNkulunkulu okhulula naye amen. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu okhulula naye uzwile ukuthi ke isihloko sethu uNkulunkulu noma ke umyalezo uNkulunkulu asipha wona ukuthi nje uyavusana emgodini uyakhiphana emgodini noma ngabe kuthiwa ekuphileni kwakho nawe uyeza uthi hayi manje ngihamba ngafa ngathi ukucinana ngathi ukufa ngathi ukulimala noma ke ohlala nabo ulinyaleliwe ingane sigqitshiwe nayo yafaka emgodini kwathiwa hayi ngeke kusalunga lutho nabantu bayakuhleka bathi hawo uphi uNkulunkulu wakho pho uma ke u1 no2 no3 no4 no5 nje
umyeni uyahlupha, pho uNkulunkulu wakho uphi? Ingane zakho ziyahlupha, pho uNkulunkulu wakho uphi? Awunalutho, ukusiza ngani ukukholwa kwakho? Bonke labo bantu uNkulunkulu khona ukuthi abahlumelelise, abanikeze amandla, bavume, ngoba abanye lezi zinto lezi zibenza baze bafelwe ngisho na umkhumbi wokukhola kwabo. Ngicela nje ukuthi ke sikhuleke kanye nawe uNkulunkulu esakhulumile namanje ukuthi ke kuzovuswa, uzosihlumelelisa, uzosipha amandla. Nawe ohambile wabona ukuthi hayi ngiyashayeka, ngishayekile, khomba uNkulunkulu uthi khomba la obona khona umgodi ukuthi nanku umgodi la ngigqitshiwe noma la ngingcwabe khona. Nawe ke osho njalo sizokhuleka, uvala amehlo lapha ekhaya ukhona, uthathe nje umphefumulo wakho nenhliziyo yakho ibhekise kuye uNkulunkulu. Sikhuleke kanye nawe nakuso lesi sikhathi. Baba, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu ongcwele, siyasondela naba abantwana bakho. uNkulunkulu wethu, ukhulumile kahle ngezwi lakho, wasiyala wasiqondisa nangalo. uNkulunkulu, siyavuma uNkulunkulu wethu, imigodi yethu wena baba uyayazi, ehlukahlukeneyo la usathane bethu uyasivalela khona. Abanye uNkulunkulu usathane ubebavalela nangencindezi. uNkulunkulu wethu, babe ne-depression enamandla ngendlela eyisimanga, abanye baze bacishe bawaphika namandla akho. Namanje ke uNkulunkulu, ebusuku sondeza inhliziyo zabo kuwe, sondeza ingqondo yabo kuwe. Abanye bahlukumezekile simakade, uNkulunkulu wethu, sithi bakhiphe ubatakule. Nalabo abangazani nawe uNkulunkulu wethu, baboshiwe emgodini wama-drugs, emgodini weyidakamizwa, emgodini uNkulunkulu wethu wekwehluleka. Abanye batsheliwe nokuthi baqalekisekile, abayokuphumelela, kodwa uNkulunkulu wethu, wena okhiphana emgodini, nazi inhliziyo zabo ziyasondela kuwe. uNkulunkulu wethu ophakemeyo, banikeze amandla, banikeze ukuphila, bahlumelelise ngegama nangegazi lika Jesu Kristu waseNazaretha, umnqobi, inqoba enqobizwe. Siyabonga uNkulunkulu wethu, mana nabo ke njalo ubantshathu, banika amandla, bagcwalise nangamandla kamoya oyingcwele, ngokuba wena wedwa akukho kwehlulayo. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, amen. Siyabonga kakhulu ke bangcwele. Ngicela nje ukuthi ke siphuthume kakhulu, sithathe leyo mqhafazo yakho ekhona. Uthi omunye ke, ngiyabonga kakhulu umsakazi wami kwamukeleka ngezandla ezifudumele. Ucela ke ingoma ethi ke kaJobe ethi wena Nkosi uyazi. Producer, ngicela siphume ngayo, ithi nje wena Nkosi uyazi. Uthi omunye ke usukwini lwembo kodwa ngikhona amacingwane, uthi sibonge izwi esiphila ngalo futhi liyasinqobela kakhulu. Ubongi Edixi, siyabonga kakhulu bonke. uNkulunkulu nje akubusisa. Uthi omunye ke uIsaiah 40:0 uthi ke abisekho thumka mama ngomoya ngihleli nani. Uthi ke asinagezi since 5. Uthi ke ngeke ngaphuthela, uthi kodwa ke sengikhona uMamJerusalem section 7. Uthi ke uIsaiah 40:29 uthi nguye omuphayo yethu le amandla, nawe ungenamandla uyandisa izikhwepha. Siyabonga. Uthi omunye nje ngibingelele nami ngihlezi nani cingcingi, sibonge umusa kaNkulunkulu sasigcinile kuze kube manje abisekho. Uthi nje omunye ke hawucingo nomama, siyabonga kakhulu kumama ukusifundisa nokusibonisa ukuthi ithemba lakho kumele libe kuJesu. Uthi ngoba uma simamela ukuthi usuka, uthi ke ngoba uma simamela ukuthi usuka kuphi umama, okay, uthi hayi linamandla futhi liphilile, amen. Umama Mia eMada, siyabonga kakhulu mama Miyo lapho eMada. Ukungidebela uthi ke macingwane mntanami, sekube kuhle kuNkulunkulu besiphinde sihlangane kuse sigayigayi. Uthi siyabuseka sikuningi sikutholayo okusakhayo. Uthi wathi baba ke angombuzela ukuthi ungu-advocate yini, sasililalele naye last week uchaza ngaleli cala elisemathenezwa ke indlela obeka ngayo. Sengithi nje angidlulise lo mbuzo ngendlela agcobe ngayo uNkulunkulu. Uthi ke philani ke sibonane ngeviki elizayo. Uthi kusiphathele okusha osefunele khona. Uphile nomndeni wakho kokuNdebele. Umtshela ubaba uthi angena uadvocate kodwa phela ngiqeqeshiwe nami ngokomthetho, ngafundela wona umthetho. So noma ke ngingena uadvocate kodwa ke ngiqeqeshiwe ngalolwazi lomthetho. Uthi komunye uthi ke hawu mntanami, lempilo yalo mntwana kaNkulunkulu ngiyayazi. Uthi bengingazi ukuthi ukhona umunye umuntu oyaziyo. Nami uthi ke nami ngazama konke ngalanyulelwa uJesu. Linamandla leli gama, maye uyasivusela mntanami.
nangolwesine odlule seza ubufakazi obunamandla uthi ke akubusise emagciwane uNkulunkulu siyabonga kulesi sigayigayi. Bakithi siyabonga nje kakhulu. Nangomunye futhi okhona la uthi ke Cingosi nawe uthi ke siyaqala ungena singabashana bakamkhonto uthi ke usibonga nansi ke inamba sibhayilalela ngicela ubhale kusasa wemshana lapho ngizokudlalela kahle kusasa ngoba isikhathi sesiyasiphika sesiyasichitha. Ukhona ama voice note akhona usithungithumelele kusasa sizokudlalela not kusasa Monday next week asikho kusasa sengikhohliwe Monday next week ngeviki elizayo uzobusuyamthumelela ke sithathe ke nanka ama voice note abalaleli abasithumele kudala ke siwadlale sizwe. Kulukutukalakata sengiphakathi kwasekho kunzima mamthandi sekhona cingo lelihle lasekhaya Nkosi yami. Mthokozisi wethu sonke South Africa. Ngikhona cingo ngikhona ngeke ngiyendawo cingo kusekhaya. Iy'nkinga nje zingibambile. Kuyale cingo. Kuyale. Hawu lo mntaka baba kulunga. Nami ngithi namhlanje nami ake ngiphakamise isandla. Kuyasekho ngisho ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi. Zikhona iy'nkinga kunjalo mntaka baba. Ngiyabonga sinawethu. Ngiyamthanda kakhulu Yabusekho. Ngimthanda lo wenyukile nami. Okay, ngicabanga ukuthi ke ukhona omunye futhi esimtholile umama uThandi enyokeni ukhona uhlezi nathi lapho kusho ke njalo isigayigayi sakhe sinamandla somsakazo la sisho njalo sithi ke umzima nokweswela kuyaguqa ngamadolo. Siyabonga kakhulu mama uThandi uphile ntombi ube right lapho uNkulunkulu nje akubusise. Ngesithathe nanko umuntu Hey sir, how are you? Since